Together, growing in faith, changing communities. Ngegama likayise benendodana nomoya ocwebileyo. We are reflecting on this beautiful chapter 10 of Luke, verse 29 to verse 37. We are looking at what we famously know as the Good Samaritan story. And so in verse 29, but because the lawyer wished to justify himself, he said to Jesus, "Who is my neighbor?" Jesus replied, "A man fell victim to robbers as he went down from Jerusalem to Jericho. They stripped him, beat him, and they went off, leaving him half dead. A priest came around, and as a priest happened to be going down that side, but when he saw him, he passed by on the opposite side. Likewise, a Levi. When a Levite came to that place, when he saw him, he passed by on the opposite side." And I just want to stop there. The first question in verse 29, he wanted to justify himself. Efuna ukuba azvikele yena. Efuna ukuba abonakale engcono. He wanted to justify himself. And that's a very interesting word. To be seen as though you are just, as it were. To be seen as though you are innocent. To be seen as though you are right. There is no need. One of the greatest things that I learned early in my priesthood from good old friends who were good old priests was there is no need to justify yourself. There is no need to justify your actions as long as you are okay with God. And that's important, dear brothers and sisters. I think one of the greatest things that we struggle with sometimes as people is to long for human approval. We long for it, and we look for it. And unfortunately, we may look for it even in wrong places. And so you find that there are people in life who will never do anything unless they've been given the go-ahead by their handlers. They always are looking for approval. They are always looking for pat in the back. They always are looking for assurance. They always are looking for good boy, good girl situation. Maybe it's okay if it happens once in a while, but it's a bit dangerous if it happens and we look for it all the time. Thandwa zami, empilweni, there are moments when you need to be truthful. There are moments when you need to be just. There are moments when you need to lead. There are moments when you need to be honest. And in those moments, not everybody is going to be happy. Not everybody is going to understand. Not everybody is going to accept. But so long as you are honest with yourself, so long as you are honest with God, as long as you are at right with God and within yourself, that's it. You know, one of the oldest cardinals, one day he was having a meeting with his fellow cardinals, and they were having an argument, and the prince of the church was talking, and he held on to his cross, and he looked at his cardinals, and he said, "You know, dear brothers,
He says, there's only one thing I need to do, and I need to be truthful to myself as I remain truthful to God. And he says, it doesn't help me to do things just to please you, because soon I will die, and soon I will meet my Maker. And that has never left me. That at the end of the day, I will be answerable to God. And I think that's how we ought to live our lives. To realize that at the end of it all, when you stand before God, will you be found at peace with Him? When you stand before God, will God acquit you? When you stand before God, will God look at you and say, I'm okay with this? And if you think that is it, and you've reflected about it, and you've sought guidance on it, then you are okay. And that becomes something that you say in conscience, I believe this to be the truth. And so this man stands and he says, who is my neighbor? But the question is not because he wants to know the neighbor, but because he wants to justify himself. And my opening word is, there is no need to justify yourself. There is no need to qualify the truth. There is no need to explain the truth. The truth speaks of itself. It always does. It speaks of itself, and it always does. It doesn't need justification. It doesn't need alteration. It doesn't need amendment. It just remains there. The other thing that I also want to talk about, a man fell victim, and I spoke about that, but a priest happened to be going down the road, and every other person would have expected that a priest, a man of the cloth, will stop and will go and help. Do not live by expectations, because you will be disappointed. That's the word for today. Do not live by expectations, because you will be disappointed. Don't expect too much from people. You will not be disappointed. And the danger that we do sometimes, we presume that people will be like us. We presume that people will be as loving as we are, will be as understanding as we are, will be as kind as we are. We presume abantu bazokwenza njengathi. Engqondweni zethu sitshela ukuthi hayi abantu bazoba nezinhliziyo ezinhle ngoba nathi sinezinhliziyo ezinhle. Abantu ngeke bawaqamba amanga ngoba nathi asiwaqamba amanga. Abantu ngeke basenzele phansi ngoba nathi asikwenzi ukuthi. We make a biggest mistake by presuming abantu bazofana nathi. Thandwa zami, abantu abaningi balimele empilweni because bahambile baphila impilo bayitshela ukuthi sonke sakhuliswa inkosikazi eyodwa nendoda eyodwa. Akulona iqiniso lokho. Even though bekuthiwa sikhuliswe inkosikazi eyodwa nendoda eyodwa, bese ngeke sifane sangabantu. Abantu abafani. Ngiyafuna ukuyibeka lento ukuze sikwazi ukuzelapha. Yabona khona omunye umuntu othi ayusibani ngoba ekulesa sigaba sempilo hayi uzokwazi ukungiunderstanda, hayi uzokwazi ukungisiza, hayi uzoyibona lento engishoyo. No, not every person thinks like you. Not every person behaves like you. Not every person does things exactly like you do. And the sooner you and I admit to that, the freer we live our lives. Ungazitsheli sithandwa sami ukuthi bonke abantu bazoba nothando ngoba wena unothando.
ungazitsheli ukuthi bonke abantu bazo-understanda ngoba wena uya-understand. Ungazitsheli ukuthi bonke abantu bazofuna ukukusiza ngoba wena uyasiza. Ungazitsheli ukuthi bonke abantu bafuna ukuthula nokuzwana noxolo ngoba wena unjalo. Do not live by expectations because you will be disappointed. Bazophoxa abantu. Kodwa futhi mhlambe asiqualify. Ngeke bakuphoxe abantu, uzoziphoxa wena ngokulindela into ongeke uyithole. Yabona, one of the greatest acts of being intelligent is to stop looking for something in a place that you know you will never find it. Yabona mawukuthi ekhaya nihlala nomuntu who's always angry and bitter. Wenza iphutha muzomhlalisa nezingane zakho lo muntu and expect ukuthi uzoba good to them. Iphutha akulona ukuthi umbeke nabantwana. Iphutha ukuthi usuke wamthemba ukuthi uzokunikeza into angakwazi ukukunikeza na because akanayo. And that's one of the most important things about being intelligent. It's called emotional intelligence. It's trying to deal with your emotions, but also it speaks to your IQ in a most beautiful way. Try to see things as they are and learn how to deal with people and understand who they are without you trying to change them. Asikho isidingo sokuba ngimshintshe lento ayiyona. Kodwa sikhona isidingo sokuba ngikwazi ukuthi ngizodila kanjani nale character ephambi kwami. Thandwa zami, ibalekile lento. Funda ukuthi le character ephambi kwakho uzodila kanjani nayo without you changing it. Ngeke ngikwazi ukuyishintsha mina le character ephambi kwami. Ngeke ngikwazi ukumshintsha mina lo muntu osesempilweni yami. Ngeke ngikwazi ukumshintsha, kodwa ngiyazi I can change how I deal nale character. Imina onamandla okushintsha lokho. Imina onamandla ukuthi ngeke lento ingicasule. Imina onamandla ukuthi ngeke lento ingidestroye. Imina onamandla ukuthi ngeke lento ingisuse ebukhoneni bukaNkulunkulu. I mean, it is a known fact ukuthi njalo mayiphuzile uyadelela. Phongihlalela naye ephuzile edelela. Ngim-engagelela naye ephuzile edelela. Ngiyamazi ukuthi uma eke wahola uyadelela. Ngiyamazi ukuthi uma kuke kwaba khona abangani uyadelela. Thandwa zami, keep your peace. Keep and protect your peace. Musa ukufuna into engekho kumuntu ongeke akunikeze yona. Go back to that text. Why are you looking for the living among the dead? He is not here. Akekho. So lo muntu enimfunayo kade ahamba. Lo muntu enimfunayo akekho. It's like going to a child and expect a child to solve a mathematical solution. This child does not even know how to write A, E, I, O, U. Lento ecelayo ngeke uyithole ngobani ayikho. Yabona kwesinye isikhathi ezabantu, I think siyayilimaza kakhulu. Ngiyayithanda izinja. Funda ukufunda uhlobo lwabantu osebenza nabo, ophilisana nabo, ohlala nabo. One of the greatest things that I learned in life, in a minute or in 5 minutes ngisendaweni nginomuntu, the first thing I need to do is to study this character.
within a few minutes ngilapho, I'm only interested in studying you and just opening a file and say, what's this? Let me understand this character in front of me. So when I deal with this person, sengiyazi ngidila nani. So angaceli into engeke ngiyithole la. And kunezinto ezothi mayiqhamuka I must learn ukuthi le uyayiblocker, le uyayirejecta, le awi acknowledge, le uyayithatha. That's how empilweni you live and survive. Yabona ithandwa zami, unless you learn to take care of yourself, uzolimala. Unless you learn to protect yourself from expectations, uzolimala. Funda uhlobo lwabantu abasempilweni yakho, then deal with them accordingly. Bafunde, then deal with them accordingly. Uthi lensizwa kwadlula umpriest, they expected ukuthi uzosiza, akabanga nandaba. Kwadlula wakwaLevi, they expected ukuthi uzosiza, akabanga nandaba. There is a sad truth. Khona abantu abanganandaba nawe. And the better or the sooner you acknowledge that, the happier your life becomes. Vela banandaba nawe. Vela kumele babe nendaba nawe. Whether niyazalana, noma nishade ndawonye, noma nihlobene, noma nabangani, kodwa funda ukwazi ukuthi kukhona abantu abangenandaba nawe. And musa ukuhamba uphila impilo yokuthi mina abantu abangifuni, mina abantu abangithandi, mina abantu abanendaba nami, mina abantu abanginakekeli, mina ngibenzela konke. No, ungahambi. Ingane eyenze njalo. Ingane elokhu ihamba imemeza ixoxela umhlaba ukuthi mina angithandwa, mina anginakekelwa, mina angifunwa. No, accept that reality. Vele akanendaba, and that is okay. Ngihlezi ngithi angeke bakuthande bonke, angeke bakukhonze bonke, angeke bahlanye ngawe bonke. Yazi lento uzoyibona kanjani? Yazi ngaqhamuka intombazane la, sabafana su-10, sibuke, but ama reactions ethu ahluke. Kuzoba khona abazoyibuka ukuthi okay, no right. Kube khona ozoyibuka ukuthi ish, yayinhle le yangane. Kube khona ozoyibuka ukuthi ayi, angifuni mina. It's the same person. Khona ozoyibuka athi she's okay. Khona ozoyibuka athi hey, yayinhle le yangane. Khona ozoyibuka athi angifuni mina le nto. Same person. Wenzeni lutho. Sonke sibuka a same object ehamba emgaqweni or ehleli phansi, sonke siyayibuka, kodwa ama reactions ethu ahlukile. Inkinga ayikho kuleya mntwana, inkinga ayikho kuleya sisi, inkinga ikumina. Khona lento ekuthiwa yabona ke manje useshaywa izinto zakhe, useshaywa izinto zakhe. Lona othi angifuni mina le yangane, ayangithandi mina le yangane ngobani? Impofu angifuni mina ingane ezimpofu, imnyama angifuni mina ingane ezimnyama, isilenda angifuni mina ingane ezisilenda, isidudla angifuni mina idudla. Ukuthi kodwa laba abanye bayithandile nje and ayenza ngalutho wrong. And you soon realize ukuthi yabona wena usushawa into zakho. Ukuthi siyasaba ukubatshela abantu uma be react ukuthi hayi sibanibani, vuma nje mntaka ma ukuthi usushawa izinto zakho. Vuma nje mntaka ma ukuthi usushawa izinto zakho. Akenza ngalutho lo yamntwana. Kahle hle lo yamntwana muhle.
kahle hle lo yamntwana uyababa, kahle hle lo yamntwana baningi abambuke bamthanda, kahle hle lo yamntwana knows how to take care of herself, kahle hle lo yamntwana is at the top, is living her best. Wena ushaywa izinto zakho. Ilokho kwesinye isikhathi okushayayo uthandwa zami. Thina sifuna uku-entertain abantu abashawa izinto zabo. Thina sifuna uku-entertain abantu abaxakwe izinto zabo. And because labantu bashawa izinto zabo, thina siyabavumela ukuthi labantu basilimaze. Ngoba labantu bashawa izinto zabo, thina siyabavumela ukuba entertainer. Yazi lento uzoyibona kanjani mawukuthi ama-out ahleli to ndawonye, they are having good time. Kufanele kube khona nje efikayo, mifika khulume nje, yabona nje ibe negative, uzubezwa abanye bathi isibanibani awume kancane mfethu. Hayi, yazi njengoba silana sifuna ukujabula, njengoba silana nje sifuna ukudistressa, njengoba silana nje sifuna ukuba ne-good time. Manje ubona njalo mufika uhlezi ucomplaina, njalo mufika uhlezi ulwa, njalo mufika uhlezi uzobanga nje isiphithiphithi, awume kancane. Yes, sometimes we need that attitude. Kwesinye isikhathi nje uyadinga ukumtshela umuntu ukuthi ayisibanibani, ngathi siyakhathala ile negative influence oyiyona, ngathi siyakhathala ile negative energy oyiyona, ngathi siyakhathala ukuthi njalo thina masihlangana wena uzohlezi nje ukhuluma kabi, njalo masihlangana wena uzohlezi nje uhleba, njalo masihlangana wena uzohlezi nje udala isiphithiphithi. Ngathi sokhathala. Thandwa zami, azi ukuthi umuntu nomuntu unesilwane sakhe. And uma ungasasilusi isilwane sakho, sizolusa wena. Write that down for me. Umuntu nomuntu unesilwane sakhe. Uma engasasilusi, sizolusa yena. Umuntu nomuntu unesilwane sakhe. Once akuhlula nje ukuthi usilusa, azi ukuthi sokulusa. Ila usubona khona ukuthi asivukile isilwane manje. Sesiyamlusa ke manje isilwane. Ngobani? Usehlulekile ukuselusa. Kodwa umuntu nomuntu unesilwane sakhe. Kodwa nje once wahluleka ukusilusa, sizokulusa. And then sobe sesibona ke manje ukuthi seziyamlusa into zakhe. Usevukwe into zakhe. Usevukwe isilwane, usevukwe ubulwane, usevukwe umona, usevukwe inzondo, usevukwe ukuthi nokuthi, ngoba umuntu nomuntu unesilwane sakhe. Uma ungasilusi, sizolusa wena. Sizokulusa isilwane. Yabona kunabantu la emakhaya asebeluswa zilwane. Kunabantu emsebenzini abaluswa zilwane. Kunabantu emabandleni abaluswa zilwane zabo, ngoba seziyabahlula, sezibahlulile ukuba bazeluse. Now, both of these men are men of the cloth. There is a high expectation ukuthi bazosenzela, kodwa basenzele. Konke ufuna ukudlula kuyona. Uyabona kunabantu sebekhulile manje, kodwa they still struggle mhlambe nendlela abatreateka ngayo emsebenzini, ngendlela abatreateka ngayo emakubo, abazali babo, ngendlela abatreateka ngayo emabandleni. Ngifuna ukuthi mhlambe sithandwa sami, do not expect the impossible to happen. Do not expect the impossible to happen. Accept. Angikwazi ukuyishintsha lento. Painful as it is, accept. Angikwazi ukuyishintsha.
Uzothola ukuthi emsebenzini usupervisor akakufuni. I-line manager yakho ifuna ukukuxoshisa. I-senior yakho ayikufuni. Uzothola ukuthi ebandleni the same thing. Ekhaya the same thing. Do not beat yourself up. Do not join them in destroying yourself. Do not join them in destroying yourself. Do not become bitter. Do not become angry. You know, I was listening to this great guy. I love him, Bishop T.D. Jakes. I think he's one of the most powerful, brilliant preachers. And I was listening to him, and he was giving a very beautiful reflection. He says, bonke abantu abamzondayo empilweni, bonke abantu abamshanga amatshe, uthi he has never met a hater who was better than him. And that's true. I look into my life, I've never met a hater who is better than me. And you will never meet a hater who's better than you. Yabona umuntu who's better than you akanaso isikhathi sokuzonda wena. Ukuzondelana ayikho into azokuzondela yona. Umuntu who's better than me ungizondelana ayikho into angizondela yona. And so ngifuna mhlawumbe ukuthi sandwa sami as part of ukukhula nokuzelapha, bonke labantu abangakufuni, bonke labantu abakuzondayo, bonke labantu abayiyo yonke lento abangamaxoki namaphikipiki, just remember, you will never find a hater who is better than you in life. Ngeke umthole. Ngoba labo bantu vele are better off. They are better off. Ngeke bakuzonde. Then omunye uzobuza ukuthi hayibo kodwa fata usho kanjani njalo engani usibanibani unazo zonke izinto, mina umsebenzi engwenzayo mhlambe nje awuholeli kodwa uyangizonda unje because lowo muntu uyazazi ukuthi akekho better than you. Wena uzitshela ukuthi ba better than you. Bona bayazazi ukuthi they are not better than you. You will never meet a hater who is better than you. You will never, trust me. Anyone okuzondayo, onyanyayo, ongakufuni, you must just know, well, it's okay. Vele, I'm better than them. Ingakho bengizonda. Thandwa I've never met someone who is so brilliant, who's so great, who's so wonderful. Ongzondayo. I've never. Why? Because they are miles away from me. They are miles apart. And I look up to them. I see them and I'm like, wow. But all those who hate you, trust me, all of them without any exception are beneath you. All those who hate you are beneath you. That's why we say, pull him down, pull her down. They are beneath you. You will never find someone who's above you, throwing stones at you, ekshaya from on top. No. Bakshaya ngoba uphezulu wena bona bakshaya ngaphansi, bakshaya ukuthi ngoba bafuna ukuthula esicongweni ngoba you are above them. You will never meet a hater who is doing better than you. You will never meet a hater who is more happier than you. They are all miserable. They are worse than you. That's why they are your haters. So ungalokhu iwarisha ngabantu ukuthi hayi bayangizonda mina, hayi abangifuni mina, hayi banje mina. Ngicela ukubuza ke why then do you spend time with ingane ezincane ngoba phela amacheketshe lawo ingane lezi? Why do you spend time with them? Why do you waste your time trying to speak to abantu
Vele, you are above them. Vele, you've gone beyond them. Vele, you are at a different level of existence. And this is something absolutely powerful. Then you come to this beautiful factor. When all of them had left, in verse 33, but a Samaritan traveler, we don't know his rank. We only know which this is just a Samaritan traveler. He came down upon this man, and the first thing, he was moved with compassion at sight. He saw this man, akamaz. He saw this man for the first time, and it's like, no, this is not it. I cannot just walk past. I cannot just ignore. I cannot just let this be. Something must be done. And he saw this man and he said, I need to do something about the situation. But the first reaction was compassion. The first reaction was, I need to help. And that's something absolutely powerful. He approached the victim. He poured oil and wine over the wounds and he bandaged them. He does something so powerful. He uses oil and wine to clean and to dress the wounds. You know what always fascinates me about this man? He is doing umsebenzi womusa. Ulapha isilonda angasiqalanga. Ulapha inxeba angalenzanga. Uphilisa umuntu angamlimazanga. Yabona ithandwa zami, empilweni baningi abantu abazokulimaza. Very few of them will have the courage yokukulapha. Uyolashwa abantu abangakaze bakulimaza. Uyolashwa abantu ebebengekho ulimala. And that's something absolutely powerful. Ubobona umuntu oke walimala ngaphambilini. Akuve kulula ukusaba when someone else approaches, because uyitshela ukuthi nalo uzongilimaza. Nalo uzozenzela ngempilo yami. Akuve kunzima ukumethemba omunye umuntu uma usuke walimala. Kodwa iyangimangaza mina lento eyenzeka la. Ukuthi lo baba uma eza, I'm not sure whether the man is conscious or not. I'm not sure whether a man is aware of what's going on or not. I'm not sure whether he asked his name or not. I'm not sure whether he asked what happened or not. But I'm sure of one thing. The Samaritan is willing to help. Yabona kwesinye isikhathi sibizelwe kule nkonzo ethi angifuni ukwazi kwenzakaleni, kodwa ngiyafuna ukukusiza. Angifuni ukwazi ukuthi nibangani, kodwa ngiyafuna ukukusiza. Angifuni ukwazi ukuthi why udivorce, kodwa ngiyafuna ukukusiza. Angifuni ukubuza ukuthi ukhalelani, kodwa ngiyafuna ukuhlala nawe. Angifuni ukukubuza ukuthi kungani unalamanxeba, kodwa ngiyafuna ukwasiza, ngiwaphilise, ngiwelaphe.
Sometimes you need that empilweni. Sometimes you need someone who is interested in you for who you are, not for what they will gain from you. And that is the most powerful healing thing we can ever do. And lo baba uyolapha inxeba angalenzanga. Uyophilisa umuntu angamazi. Uyosiza umuntu oxakekile. Yona nkonzo engicabanga ukuba siyayidinga. Uyabona ithandwa zami, kunento ehlale ihlukumeza umphefumulo wami mangijula ngicabanga ngayo. Wethandwa zami, ngesikhathi uJesu ethatha izinkwa, eyiphendula, eyibusisa, efida amadoda awu-5,000. Wababuza ukuthi kungani ningadlile? Wababuza ukuthi kungani ningakuphathanga ukudla? Wababuzani ukuthi are you at right with God? Wababuza yini ukuthi niyakholwa yini kumina? Wababuza yini ukuthi amaJuda yini? Wababuza yini ukuthi ukuze nidle la niyaqualifya yini? And the answer is no. No. And sometimes leyo nto ayiniki ukuthula. Kwesinye isikhathi you must just accept people for who they are. And you must just work with them from where they are at. And that's the best thing we can ever do. That's where our faith in God should excel. In making a difference in people's lives. And showing them the love that Jesus would have showed them had he physically been in their midst. Uyabona angibona uJesu ukuthi wayothi hambani kubafundi nalezi zinkwa kodwa nimbuze, are you Catholic? If you Catholic, yeah. If you're not, ngeke. Are you Anglican? Yeah. If you're not, no. Are you Lutheran? Yes. If you're not, no. Are you a Zionist? Yeah. If you're not, no. Are you a Shembe? No. If you're not, no. Are you I don't think you will have done that. Wengenandaba. The only thing uJesu ayinendaba nayo ukuthi ngifuna ukuthi labantu badle, ngifuna labantu basuthe, ngifuna labantu mabegoduka bagoduke sebe right. Angifuni labantu ukuthi ngibanike imbandela eminingi before ngibasize. Yabona khona abanye abantu before akusize uyobhala i-essay, before akusize uyokhuluma into eziningi, fanele kumotivate, why fanele akusize, fanele ku-apply, why fanele akusize. Usukwenze konke athi no, you don't qualify. Ububuzelani pho? Mawuthi angiqualify, ububuzelani pho? Ububukiselani ngobuze bami pho? Ubuhlekiselani ngosizi lwami pho? Ufana nomuntu ogumba isilonda, you opening the wound. Uzivulelani lesi silonda uma ungeke ungelaphe? Uzivuselani isilonda esidala uma ungeke uselaphe? Ungivuselani ubuhlungu obudala uma ungeke ungelaphe? Ungithunukelani uma ungeke ungelaphe? Uxoxelelana abantu ngobuze bami uma nizongenza inhlekisa ninganginiki isisombululo. That's so deep. Ungithunukelani uma ungeke ungelaphe? Uvumelani ngikwethembe mawungeke ungelaphe? Uvumelani ngikhulume nawe lezi indaba mawungeke ungelaphe? Uvumelani ngikhiphe ingonyuluka
uma ungeke ungelaphe. Ungidonselelani ophathe uma ungeke ungelaphe. Yabona ithandwa zami, kubalekile enhlizweni yami nasengqondweni yami ungazivusi isilonda ongeke uselaphe. Ungawavusa amanxeba ongeke uwelaphe. If wazi ukuthi vele inhloso yami akona ukwelapha, ukwenzelani pho? Yabona lento ifana nomuntu emndenini khona o-auntie abanjalo, khona omama nomalume abanjalo. Kuthi kuhleli nje nabangani bakhe, siyaqhamuka ingane, seyiyabizwa ingane, woza la sibanibani, iyeza ingane ize emifika ingane ime lapha, sithi nangukeke niyambona, and everybody else useyakubuka ukuthi awushame bandla, awushame, awuyena ke lona. Okay, kulungile, usubaxoxele yonke lento ngami, usubatshele yonke lento ngami, and then what? Why do you make that child an object of pity if you are not willing to change impilo yaleyo ngane? Uyena ke lona owadlwengulwa, uyena ke lona owalahla ubaba wakhe, uyena ke lona owalahla uma wakhe, uyena ke lona esamthatha emgqonyeni, uyena ke lona oyi-adopted child. Why uvusa amanxeba ongeke ungelaphe ngawo? Why? Uwavuselani? Yabona ithandwa zami, kunezinto esizenzayo esingaboni ubuhlungu esibenza kubantwana bethu. Uwavuselana amanxeba ongeke uwelaphe. Uyivuselani into owaziyo iyamlimaza kodwa ngeke uyelaphe. uNkulunkulu mina uyangithusa. Uwavuselana amanxeba. Uzothi umuntu uyangithunuka, uthi hayi anginendaba, vele nje ngifuna nje ukuthi abantu babone ukuthi ulimele kanjani. But awuboni ukuthi lokushow offer kwakho kuyangithunuka. Awuboni ukuthi lokugabisa kwakho kuyangithunuka. Awuboni ukuthi lokufuna ukuthandwa kwakho ngami kuyangithunuka. Yabona emndenini kunabantu abanjalo. Emabandleni kunabantu abanjalo. Uyabazi abantu abafuna ukuthandwa ngegama lakho, abafuna ukuchoma ngawe, ukuthi ayinanga usibanibani. Every time akhona abazoyisho nabazoyenza negative bazoyenza ngawe. Uthola manje indawonye you are very good, kodwa mekahlangana nabangani bakhe, hey, uzuyibuza ukuthi umfowethu ngempela wena, uyingane yami ngempela wena, uma wami ngempela wena, udade wethu ngempela wena, sabangani ngempela. Athi umunye, wena ave too sensitive, wena ave too serious. Yabazi abantu abasho njalo, athi too sensitive. Muke wamconfront ukuthi bana ngiyithande lento oyenzayo. Wena ave too sensitive nje, wena ngisuke ngidlala, but awenze kubona bangakuzonda unyaka wonke. Bese but sibanibani, why ungizonda? Because lento engiyenza kuwena namhlanje wena uhlezi uyenza kumina. Thandwa zami, wakhipha amafutha, wathatha iwayini, wamgcoba, wamlapha, maqedane wambhandisha. Ngiyayithanda lena ukuthi he lifted him up on his own animal and he took him to the inn and he cared for him. Akamshiyanga lapho. Yazi inhlizweni yami ngiyafisa uhlangane nomuntu ozokufica ulimele, akusize, angakushiyi ulimele, kodwa qinisekisa ukuthi uzokubeka endaweni engcono, uzokubeka endaweni la uzothola khona usizo. Now I always say this, it's okay to look for therapy. It's okay to look for help.
It's okay to take care of yourself. Thandwa zami, unless you are able to do that for yourself, very few people will do that for you. If you need therapy, go for it. If you need assistance, go for it. Never, ever, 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 ever have a pride. Hayi mina ngisoze ngahamba ngayofuna usizo. Hayi mina ngisoze ngahamba ngaya kwi-therapy. Hayi mina ngisoze ngahamba ngayobona i-counsel. No. Do it. It's called self-love. It is called self-preservation. It is important. Uyakwenza because uyazinakekela. Thandwa zami, akekho umuntu yokunakekela more than you can do it for yourself. Take care of your good self. Take care of your soul. Take care of your peace. Take care of your being. Ingakho from time to time I encourage abantu. Lala. Sleep in. Wake up ngabo 10. Phumula. Phumuza umzimba. Phumuza ingqondo. Ake uvale phansi yonke into yomsebenzi uyophumula. Take care of yourself. Ingakho ngihlezi ngithi mina, do your solo vacations. Go out and have a meal on yourself. It's on you. Go out and buy something for yourself. Go out and celebrate something. Go out and buy something you like. Kubalulekile. Ungazondi ukuthi abantu abakwenzeli into that you can do for yourself. Write that down for me. Ungazondi ukuthi abantu abakwenzeli into ongakwazi ukuzenzela wena uqobo lwakho. Don't hate people for not doing what you can do for yourself. If you can do it for yourself, why do you hate them? Ungabazondi nje abantu ngokungakwenzela into okwazi ukuzenzela wena. Hamba uzenzela wena. Go and take care of yourself. Go and look after yourself. Go and nourish your own self. Then you will be okay. Lithi izwi likaNkulunkulu wamthatha wayomfaka endaweni la bezomnakekela khona. The next day he took out some of his money and he gave them to the innkeeper with instructions. Take care of him. If you spend more than what I have given you, I shall repay you on my way back. Kunezinto eziningi ezivukayo kumina. Yazi siyayiswela inkonzo yokubonga. Yazi kunabantu who stood by us when no one else did. Kunabantu who carried us when we couldn't carry ourselves. Kunabantu who protected us. Kunabantu who took care of us when we couldn't do it. Balekile inkonzo yokuyobonga. Hey thandwa zami, ngohlezi ngisho. Hamba ubonga. Hamba ubonga ekhaya. Ngibuke amakholwa ezesontweni ezobonga andingijabule. Uzani nizobonga, uzani nizobonga emamiseni angcwele. Uzani nizobonga uNkulunkulu, uzani nizobonga indlovukazi yezulu. Kodwa ngibuze, sewubongile nekhaya. Sewuyile nekhaya wayobonga. It's all good and well. Wozani nilethe umbonde esontweni. Wozani nizobonga uNkulunkulu. Kodwa sewuyisile numbondo ekhaya. Sewuyisile numbondo esalukwazini esikuzalayo. Sewuyisile numbondo komalume. Sewuyisile numbondo emanxiweni.
khona abantu abasenzele likhulu, khona abantu abadlala indima embangalisayo empilweni zethu. Nabona ithandwa zami, umuntu nomuntu akaqhumanga etsheni. Balekile lento, hamba obonga, hamba ekhaya. Yabona khona uJesu into ayishoyo futhi uJesu yazi uyangimangaza mina kwesinye isikhathi. If uye evangelini lika Marcus chapter 5, lensizwa lena uJesu ahlangane naye emathuneni ayisindisayo, ithi lensizwa ifuna ukulandela uJesu, ifuna ukuhamba ishumayele naye. Uthi uJesu, it's all good and well, kodwa hamba ekhaya qala. Hamba ekhaya qala ubakhombisa umusa kaNkulunkulu. Hamba ekhaya qala uyokwenza umusa kaNkulunkulu. Yazi enhlizweni yami ngathi uJesu uthi leli mise elingcwele ozolenza la ekhaya ebandleni uqalephi, bekufanele uqale kini qala. Ingakho mina ithandwa zami ngihlezi ngisho lento futhi ngoyisho njalo. Imali ozoyisebenzisa eyemiseni ayiqale emsamo wasekhaya, ayiqale esiguqweni sasekhaya, ayiqale yokhulunyelwe ekhaya ukuthi uyabona namhlanje siyobonga uNkulunkulu ngakho konke ukudla sesenzele kona. Le moto esizoyibonga, le moto esizoyibusisa, usuyisile nekhaya, usubakhombisile nekhaya, usubabikele nekhaya ukuthi nasi isipho uNkulunkulu asesiphe sona, nasi isipho sesifika naso. Lo msebenzi osukunikwe wona, lo msebenzi ozosondla, usuke wathatha niqatha lakhona wathi dlanini kanye nathi, jabulani kanye nathi, esiphilayo nesingasekho siyambonga uNkulunkulu ngani. Balekile thandwa zami leyo nto. Ithi lensizwa ngicela umnakekele makukhona okunye okushodayo ngiyokhokha. Yabona ithandwa zami, khona abanye bethu asifundiswanga abazali bethu ngoba imali yayingekho. Mhlambe safundiswa wo-aunt, mhlambe safundiswa womalume, mhlambe safundiswa womakhelwane, mhlambe safundiswa uthisha thizeni, mhlambe usibani omunye wangitholela ibhasari. Namhlanje ngu-director, namhlanje ngiyi-manager, namhlanje nginomuzi wami, namhlanje ngisebenza kahle. Wake wayani ukuyobonga? Uyabona khona abanye ey'thandwa zami ukuthi nje phela sabantu siyakhohlwa. Thola ukuthi uma ube sebenza emajalidini ephatanisa, kodwa uma ngemvakashela umlungu wakhe ayimsebenzela, u-aunt umama ayimsebenzela, umuntu omnyama noma whoever lona ayimsebenzela, babe ngikhiphela ingcabulela ngigqoke, babebona ukuhlakanipha kwami basize, babe ngikhokhele ezikolweni. Namhlanje ngumuntu, namhlanje ngiyaphila. Ngangahlali mina ekhaya, ngangihlala lapha. Ngangahlali mina ekhaya, ngangiqashe lapha. Ngangahlali mina ekhaya, ngangikhuliswa lapha. Base beshone bonke abazali bami, kodwa laphana njalo every night makudliwa babe ngiphakela, kodwa laphana njalo makuqala isikole loya baba wayekade ezongithengela izicathulo, kodwa njalo esikoleni loya thisha wayengenzela ukuthi. Wake wayani ukuyobonga? Wake wabathatha nabantwana bakho wathi bantu bami ngisacela ukuyonikhombisa ukube labantu babengekho ngabe mina angikho, ukube labantu babengekho ngabe ubaba wenu akekho, ukube labantu babengekho ngaba siphila impilo esiphila njengamanje. Wake wayani ukuyobonga? Ithi lensizwa makukhona okunye kumele ngikukhokhe. Thandwa zami ngikhuluma ngomuntu mina ongamkweleti.
Mina ngikhuluma ngomuntu othi angimazi lo muntu kodwa ngizomkhokhela ngoba ngifuna ukuphila, ngifuna ukisho lento. Kunabantu empilweni abasazi, kunabantu empilweni iyodwa into abayifuna ngathi bafuna impilo zethu zibe ngcono. Uyamazi umuntu ozokutshela ukuthi angimazi mina loya muntu kodwa ngifuna loya muntu abe right. Angimazi, angikaze ngihlangane naye kodwa ngiyafuna abe right. Kunabantu abanjalo empilweni abathema behlangana nathi bafuna ukubona impilo zethu ziba right. And I think sinesikweletu sokuya kubona siyobonga, sokuya kubona nemthwalo nembondo sokuthi uyazi ukube bewungekho angazi bekuyokwenzakalani. Mina ngiyabonga wenza umehluko empilweni yami. Ukube bewungekho ngabe izinto azinjena. Wenza umehluko empilweni yomndeni wami. Yazi thandwa zami, khona abantu abasiselwa wayengabamba uma wakho, wayengabathola abantwana bonke babechitheka, kodwa wayiswa lapha wasiselwa wahlala esibelethweni. Wena kahle kahle yonke into iyona pointer and ikhuluma ukuthi wabekelwa lapho uma wakho ukuze ukwazi ukuphila. And omunye umthola ukuthi izingane zakhe ezamantombazane ayikwazi ukuthola abantwana ngoba nazo kumele zidlule the same process, noma kumele ziyobongelwa, noma kumele ziyobikwa ukuthi kwazale kuma esiselwe la kwaze wathola nathi uqobo lwethu. Yingakho mhlawumbe uthola ukuthi osibani bana bayithola ingane ngoba owayesiselwe akabuyelanga ukuyobonga, owayesiselwe wakhohlwa. Yabona ithandwa zami, uma singatshelana amaqiniso ngcono siyeke, ngoba then sibalekela iqiniso lokuphila kwethu. Abantu abaningi bahlushwa, baxakwa ungazenzi izinto ngendlela. Khona abantu who sacrificed a lot. Yabona khona lento engangiyithanda ngiyibona kwabomdabu baseNdiya. AmaNdiya aneminye imikhuba engingayazi. Ayinganqena amaNdiya ukufika esontweni, unkosikazi afike esontweni aqonde ngqo kuMaria. Uyofika esontweni aqonde ngqo kuMaria, uyokhuleka gwiqiqi usekhulelwe. Fike futhi esekhulelwe anyamalaleke. Awuyobuye esebuya nomntwana. Mekabuya nomntwana athatha umntwana eze kuthina athi nanga umntwana, ngabathola abantwana, athi namhlanje athi ngiyacela ukuba ningivumele ngiyombeka kulela lathi ngoba ukube wayengekho loya mama angeke ngimthole umntwana. Simvumele ayibeke umntwana elathini likamame, abonge, enze yonke into, athi ukuba ubengekho noma esekhulu umntwana, uyoza umntwana sekufika sekudala ukuthi mina uma uthi weze emaromeni ezongicela, nami ngizocelela abantwana bami, nami ngizocelela umshado wami, nami ngizokwenza ukuthi kwami. Thandwa zami, ungasikhohlwa isandla esike saba sihle kuwena. Ungasikhohlwa isandla esike saba sihle emndenini wakho. Masilibali isandla somusa uNkulunkulu ake akuvezela sona ngesidalwa esumuntu. Kunento engifuna ukuphetha ngayo. uNkulunkulu ngeke njalo ehle ezulwini ezemhlabeni ngesimo sobuNkulunkulu bakhe. We will never be able to withstand that. uNkulunkulu ngeke ehle njalo ngesimo sobuyena ezemhlabeni. Uyohlezi ehla ngesimo somuntu. uNkulunkulu uyokhuluma ngomuntu,
uNkulunkulu uyokwenza izinto ngomuntu, uNkulunkulu uyoselapha ngomuntu, uNkulunkulu uyosifundisa iqiniso ngomuntu. Ngeke uNkulunkulu ehle sibone ilangabi lisuka ezulwini lihlala phambi kwethu likhuluma siyobaleka. Angimazi uNkulunkulu njani, kodwa ngimboni nje efika nje siyobaleka. uNkulunkulu uyohlezi efika ngesandla somuntu. Ngiyanicela ithandwa zami, ngiyanicela, hambani niyobonga la uNkulunkulu eke waba muhle khona ngesandla nangomlomo womuntu. Abanye bethu siyawazi umusa kaNkulunkulu ngabantu abenza umusa kubazali bethu nakuthina uqobo. Thile nsizwa makukhona okusalayo uthi ngiyokukhokhela kona. Bese uJesu ebuza umbuzo verse 16. Which of these three, in your opinion, was a neighbor to the robber's victim? And he answered, the one who treated him with mercy. Lona owakhombisa umusa kuyena. uJesu uyangithusa message kuyena, go and do likewise. Hamba nawe uyoba nomusa. Thandwa zami, I wish we were more merciful. I wish we were more kind. I wish we were more loving. Go back to KLM. Be kind, be merciful, be loving. uJesu nawe hamba uba nomusa. Hamba nawe uyoba nomusa. Awudingi ukugxeka okungaka. Awudingi ubulwane obungaka. Awudingi inhlamba engaka. Awudingi ukulimaza okungaka. Just go and be merciful. Yazi kwesinye isikhathi khona omunye umuntu okhuluma into angacabangi, ubone ukuthi akayicabanganga. Bese uyabuza ukuthi if you were merciful bekuzokonakalaphi? If you were merciful bewungeke ni uyiachieve lento oyifunayo. Yabona ithandwa zami, ngiyakusaba ukuba relevant ngokulimaza abantu. Ngiyakusaba ukufuna ukugqama ngegazi lomunye umuntu. Be merciful. Be kind. Be loving. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.